Ngibingelela abazalwane egameni likaJesu, ngibingelela abantu abadalwe uNkulunkulu emhlabeni wonke jikelele. Namhlanje kuyusuku lwangesonto, ngithi angithathele ithuba nje bakushane ukubambisana nabantu nabantwana bakaNkulunkulu ekukhumbuzaneni ukuthi uma umuntu esuke ephila uphila ngaphansi kwani. Namhlanje ngifuna ukuthatha leli thuba nginikeze umuntu ithemba. Namhlanje ngifuna ukuthatha leli thuba ngikhulume nomuntu oselahlekelwe ithemba. Namhlanje ngifuna ukuthatha leli thuba ngenze isiqiniseko sokuthi umuntu uma engathembela kuNkulunkulu zingavuka zonke into zakhe. Kukhona abantu abalahlekelwe ithemba baze badeda uNkulunkulu. Kukhona umuntu namhlanje njengoba kusuku lesonto owayesikhonzi kaNkulunkulu odedile uNkulunkulu ngesizathu esithi walahlekelwa ithemba ngokwezinto abenazo nangokwezinto abeyifisa. Ngifuna ukungena kafushane lapha encwadini yeZaga isahluko sesithathu evesini yokuqala lapho izwi lithi khona, ndodana yami ungakhohlwa isifundiso sami, ndodana yami ungakhohlwa isifundiso sami, londa imiyalo yami ukuze kwenezelwe kuwe ubude beyinsuku neminyaka yokuphila nenhlalo enhle. Kukhona abantu abalahlekelwe ithemba, kukhona abantu abalahlekelwe ukuba nesibindi, kukhona abantu abahlulwe ukumesaba uNkulunkulu, kukhona abantu abakhohliwe. Bazalwane, ngifuna ukusho namhlanje ukuthi kukhona umuntu okuthi axabane noNkulunkulu ngokukhohlwa. Ngikhuluma nomuntu namhlanje okusuku lwangesonto okuthema ivuka wanaka izinto zakhe. Kukhona izwi lake lakhuluma ngeintengo, lakhuluma ngokuthi uthe uma uJesu ezofaka abantu emshadweni wathuma ingilozi ukuthi siqoqa abantu. Kwabakhona abantu abaningi, kwabakhona abantu abaqoqwayo ngoba sekunabantu ababebenye emthimbeni bengasakhoni. Nalowo lithi iBhayibheli wathatha into yakhe wayentongeni yakhe wayeyintweni zakhe. Namhlanje ngifuna ukunika umuntu ithemba olahlekelwe ukumesaba uNkulunkulu nolahlekelwe ukuthi uNkulunkulu akekho, ngoba uma lithi iBhayibheli ndodana ungakhohlwa lisho ukuthi kunezinto ezingenza ugcine ulahlekelwe ukuphila, ugcine ulahlekelwe ukuthi abantu bakwenze noma yini, ngoba uNkulunkulu esesukile kuwe. uNkulunkulu emuhle uma ehlezi nomuntu wenza ukuthi umuntu abuyelwe ithemba. Omunye namhlanje uxoshiwe emsebenzini, omunye namhlanje uphelelwe imali, omunye mayitwenza izinto azenzeki. Kodwa ngifuna ukuyisela ithemba elithi kumuntu uma ungabuyela ube semthandazweni noma ngosuku lwesonto ube sekudumisela uNkulunkulu, lokho kuzokwenza ukuthi izinto zakho zibuyele kuwe. Ngelinye ilanga uma lithi iBhayibheli encwadini yamaRoma isahluko sika-8 uma umpostoli ethi ekhuluma ngendaba yakhe bembalekela abantu ngoba babazi ukuthi ungumbulali, balithi iBhayibheli umukhristekini umzimba ufile ngenxa yokona, okusho ukuthi konke lokho abantu ababekwazi uyikho uma kungena uKristu kuyafa. Siyambona umuntu othatha ukukholwa kodwa ehamba nenzondo. Siyambona futhi umuntu othatha ukukholwa athi uphendukile engabathanda abantu. Siyambona umuntu othi ehamba nokukholwa ebe futhi enza izinto zakhe. Kodwa iBhayibheli selisinika ukuthula uma umpostoli Paul ephenduka sebethe abantu Paul siyakwazi wena ubuSawuli izolo ububabulala abantu waze wafuna incwadi owahamba nayo wayeDamaseko ufuna ukubulala abantu, kodwa izwi lafika kuye Sawuli umbulalelana. Ukhona umuntu obulala uNkulunkulu noma obulale uNkulunkulu obukuye ngesizathu esithi akanakanga uma ikhuluma ehleba omunye umuntu ukuthi lo muntu uma engaphuma esontweni noma ukudumisa uNkulunkulu uyozoba umbulele. Ngifuna ukuyisa ithemba lithi konke obunakho kusazobuya uma umesaba uNkulunkulu. uNkulunkulu emuhle uzokwenza ukuthi nawe lapho khona ayiqoqe into zakhe egameni likaJesu. Asihlale sethemba uNkulunkulu manje kuseni. Siyabonga kakhulu. Indawo engikuyo iseWaterloo eVerulam la eThekwini, lapho engidumisela khona nabantu bakaNkulunkulu. Namhlanje njengoba ngikhuluma nani sobe sinikeza abantu isibusiso ngo-12 o'clock lapho esithi wonke umuntu osuke khona konke indawo akasondelele khona njalo ngama-Sunday siyadumisa uNkulunkulu. Sinika abantu isibusiso somuntu ongawuthola umsebenzi, sinika abantu isibusiso somuntu ongabathola abantwana, sinika abantu isibusiso somuntu okuthi uzondwa ngabantu. Into zobe zenzeka umuntu mangabe engalahlanga ithemba.
ngithi kukho konke okwenzeke kuwe uma ungase ube nethemba uNkulunkulu uzobe khona egameni lenkosi. Amen.